kwahlezi nje kunomuntu omusha ozoqashwa efike uthola ukuthi uwaziwa ingcosana yabantu abalandela bamazi manje ayisenzeki lonto leyo sekuhlezi qashwa abacula babodwa uthola ukuthi khona nabanye abacula kahle but ngesimo sokuthi abanabo abalandeli sebegcina bevaleleka and ungeke uze umgxeke umhlelo omcimbi because umhlelo omcimbi uma ngabe enza umcimbi usuke budgetile ukuthi njoba ngine budget mhlambe ka 300,000 ngizokhokhela ama artist mhlambe ke 6 ngizokhokhela o 45 50 25 15 nabasakhula and then wonke umculo efuneke ngimcashe efuneke elethe ibenefit kimi angithi yabonga ngoba ihlukene imicimbi kunemicimbi bafwethu okusuke umuntu enza iproposal yezwa enze iproposal wayese exhaswa mase exhasiwe bazomnika ibudget ukuthi okay nayi ibudget yokuthi wenze umcimbi le budget sikunika yona which means wena ufune ukhokhela ama artist or else uyasithola isponsor se stage ne sound or else uzothatha kule budget ukukhokhela so kunzima ukuthi wenze into egcinene noma ungabenefiti lutho because ukwenza umcimbi you waste isikhathi sakho kunezinto ongazenzi uhlela umcimbi enye impilo yakho imi because now ufuna ibenefit uma ubheka manje ngisho kuthiwa kuzoba nomcimbi iline up usukwazi ukuyi-estimate nje uyigesa ngomqondo ukuthi okay kuzobe khona ubani nobani because ayisekho leya challenge leya yakudala owubona ukuthi umaskandi njengelock khona abashona phezulu khona abashona phansi abanye bebuye benyuke uyabo umaskandi wawulandelwa ngokuchunyelana ngokuthi umuntu owangakithi lo wasemsinga owasenquthu wasenkandla owaseshowe yabo kodwa manje izo zonke izinto manje lezi eseyimuncekile zagcina zehla isasasa la khona uyazi ukuthi ngalesa sikhathi wawukuthi uye emcimbini abantu babephuza utshwala kodwa wawungakazi ufica abantu uthothi sebephuza umuntu uphuza utshwala ongangokuthi uyambona lo muntu ukuthi uphuze akasekho emcimbini manje abantu sebeyazi ukuthi ubani makuthiwa hayi khona umcimbi uthile bayazi abantu ukuthi hayi vele kuzobe khona bani abantu ababaziyo awekho ama surprise kubona abantu ababaziyo ingoma zabo bayidlala endlini yabo ama performance amanje seba few people ama artist akwazi ukukushiya nento ozosala uthi hayi and mina ngokwami angisho ukuthi ngithini ngokwami iqembu ushu nomuntu ekhala ngaso sonke isikhathi la abantu bahlezi benza sure ukuthi if bengena stage bazokushiyunele ngengoma bazokushiyunele ngeperformance banento entsha abazoyenza abazohlanisa ngayi crowd yes during that time indidane lo muntu umtshengise ngcwenza always enama surprises ukuthi yini into engizoyenza yini into engizofika ngayo ngalesa sikhathi umcimbi wawu enjoya uyazi ukuthi umcimbi uenjoye ngokuthi abaculi basangena enkundleni bengakadlali ugijime nje ufike emcimbini because ufuna ukuthi bonke abaculi befike vele usukhona ufuna ukubona ukuthi umtshengiseni uzofika ngani ufuna ukuthi umjijela uzofika egqokeni ehamba nobani yabo and lonto le ilokhu incipha kancane angazi ngathi mina idalwa yini kodwa nje isasasa selithe ukwehla ngicabanga ukuthi enye into futhi ephinde yalimaza kujike abantu okufanele ngabe baba nevalue ekukhuliseni ama artist lento le bangayenza ngothando lokuthi asichasene amacila kithi baba more in business ngesikhathi beba more in business kunabantu abagcina befisa ukukhombisa ukuthi bona baphethe nentsha kodwa begcine bevaleleka because abalandeli abanabo and ungamncoma uthena hayi kunomfana ngithi uyishayile ingoma but akaqashwa
ekugcineni kosuku umhlelo omcimbi uzothi yes ngiyazi ukuthi ishayile ingoma but ayikho isponsor ngisitholile. Umcimbi ngiziwenzela ngamandla ami. Uzofika wena uzobuka umcimbi ujabule ubuke lo muntu omthandayo but ungifakele abantu abangaki. Yabo. Njengamanje kunama upcoming artists amaningi ashisayo ngabale emaningi abasewona labafana de baqala beshaya ingoma. Nkosi yamagcokama, duma kahle, phakade lihle, mzukulu, sikweletu, joko, navigator, mfani, dulasi, lencane. Hey baningi futhi ngagcina kusabe abanye besala because sebaningi abantu baningi abafana abaculayo njengamanje. But the problem ukuthi abanayo i-fan base. Bagcina kukhona imicimbi obona ukuthi bayayideserve but ekugcineni begcina bengayitholanga. Nama artists ke angama leader okuyiwona ane fan base enkulu. Obviously vele ngeke uzobashiya lawo bantu. Bona abanama landela abaningi abane fan base enkulu kuyaphoqa ukuthi kufanele bebe khona emcimbini because umcimbi vele ngeke uzibebe bengekho bona. But nje bafwethu ngathini asibuyeleni back sizama ukusupport ulo wethu uhulumeni melivula izwe mangabe livula izwe uhulumeni kwenziwe imicimbi ezokwazi ukusibuyisela kuleyanto yakudala. Nalento leyo yokufeaturishana abafethu ngiyazi ukuthi lento yokufeaturishana ikhombisa ubumbano umaskandi. But lento leyo yokufeaturishana khona umsoco emuncayo ngokuenjoy umaskandi. Ingakho namanje sahalela noma abanye abantu besahalela ukufisa ukuzwa igcwama elisha liphambana nokhuzani engomeni eyodwa. Le igenge le ama upcoming ifeaturishana kakhulu uthola ukuthi akanqeni umuntu efeaturishwe ama artists awu5 per. And lokho cause uma ngabe ufeaturisha kusuke kufanele kufike nespice sakho ushiye kulowo muntu. That's why ama featuring ngamanje uthola ukuthi umuntu umfeaturishile omunye umuntu kodwa uthola ukuthi musulalela ubheka ukuthi there was no value he added engomeni yalo muntu because bafeaturishana kakhulu manje. Kufanele nalento yokufeaturishana ibe indlala, yabo, ibe indlala. Mhlambe ngoba lento yokufeaturishana yayisuka ifukula umuntu ofeaturishiwe. Cause uma ngabe ekubona ukuthi okay wena usune fan base noma unamandla amaningi noma useke wenza kahle mhlambe kuma latest album akho awu3 bese ngithi mina ake ngisibonele mhlambe ngiyacula ezunto encane ethi efike emculweni nje eyifire washaya, yabo. Into engizoyenza ngizothi mina into encane ngicela ukufeaturisha, yes, cause lonto leyo nilambela ukuthi sifisa ukuza ivoice yanto encane ukuthi imingahlangana nekaGezani yini into engaphuma, ngithi yabo. Leyo nto leyo izokwenza ukuthi ngesikhathi ingoma yami iphuma because niyazi ukuthi khona into encane mina sengithola isupport kwi fan base not kanti encane umaskandi jikelele because angifuna ukuza ukuthi kazi into encane uhlangane kanjani noGezani engomeni yakho. Manje man featurishana kakhulu yenza ukuthi ngesikhathi ufeaturisha lo ufike ungene ngengoma yakho ujike sibe sikufunda ukuthi uma ngenile wenza kanje uphinde ufeaturisha lo siphinde sifunde ukuthi kushuthi yilento leyadla ngayo, yabo. Yilento leyadla ngayo mefeaturishiwe isigcina lento le umsoco ukuthi ufakilisha ubani ukuthi ugcina uyaphupha manje uyamunceka ngisho usungathi yena hayi bafethu ngizobe ngishaya ingoma nobani sesiyazi vele sesiyakhona estimate ukuthi hayi vele sikulindele ukuthi makuyingoma ethu uzongenethi makuyingoma yothanda uzongenethi makuyingoma yokushinga uzongenethi ingobani sebefeaturishana kakhulu abantu. Qala uyabona umgomeni efeaturisha uBhekmuzi kwakuyinto like wonke umuntu wayithi ayiphume le album SMS ayiphume because sifuna ukuzwa ukuthi uBhekmuzi njobe edlala lesandla lesi samaphumulo uzongena kanjani kule sandla lesi sasenquthu kulosho ngamgqumeni. And ubheka lezi ingoma uBhekmuzi angena kuzona kumgqumeni
sazi nalento le oyizwayo emzweni wakho ehlukile nespice ubhemuza afika shiya sakhe ngithi yezwa wabuya ulokhunjana umtshengiseni uThokozani langa wadonsa umtshengiseni ezomfeaturisha sonke sasivula amehlo silindele ukuthi yena silindele ukuthi umtshengiseni zobe ispeaker pikane uzongena ethini kunoshuni lo wasolundi kasomnandi yathi ifika ithi lawo ama-albamu wonke lawa ababefeaturishene kuwona afika dayisa yezwa lithe mangabe likhothama ibhove emhlabeni ubhemuzi wahamba wakwi-database wathatha le ngoma ethi izulu liyaduma yabo wayingena ubhemuzi kule yangoma kaMgqumeni esayingena manje kwi-album yakhe safuna ukuzwa ukuthi ubhemuzi kaze uzongena kanjani ngoba yena udlalela isandla samaphumulo yabo ngalesa sikhathi hayi ngoba nakha sisi abaculi babeyitshela ku right khona lokho because kwenza ukuthi ngaso sonke isikhathi sihlezi silangazelelele ukuthi sizwe yabo manje ukufeaturishana ngibona ngazi ukuthi mina ngeside lami sekwande kakhulu sekuyintsakavukela and kwenza ukuthi amaciko ethi siwathandayo siwafunda amaqhinga nokuthi sifunde amandla ukuthi aphiwe kangaka ndethiwa abanye abantu sebeze bethi umwenza ingoma yothando ngeke uyishiye imfezi engathi ungafeaturisha imfezi because bayazi imfezi ukuthi uyifeaturisha ingoma yothando izofika kunembele ulanda ujive engomeni yoshinga uzofika kunqumela ulanda igcokama elisha engomeni yosizi izofika kunqumela yabo ulanda Ukhuzani engomeni yakhe uzofika kunqumela so sesiyakhona ukubafunda ukuthi sokukhona ngisho abaculi asebephikiwe ukuthi hayi lo uNtswempu mayifeaturisha abafana nomzukulu ukuthi hayi umzukulu siyamvuma umzukulu ujive siyamvuma ayibangene engomeni yomuntu yabo so ngicabanga ukuthi mabengathi ukwehlisa lento yokuthi befeaturishane besekane bona bodwa bayazi bona njengamaciko ukuthi bakhuluma kanjani emakhoneni but bana bazo communicate bafethu sikhasana kanje but ithi ukuncipha lento leyo yokufeaturishana kakhulu mithi ukuncipha izokwenza ukuthi nombane engathembeli kwepower yomuntu uma umuntu umfeaturishile usibone izathu ukuthi why ngimfeaturisha umfeaturishile lo muntu efike add value yabo add value yokuthi hayi kwacaca kule album engikhiphile ukuthi hayi bengifeaturisha ubaba even ngisho ne fan base yakhe izile yazongixhasa yanginika ipower album yami yathengisa kakhulu yabo yaba nama downloads kakhulu and ibilindele kakhulu yabo nalento leyo ukuthi fethu ngeke ukuthi fethu ungarelease album ufeaturisha ama artists awu5 ahlukene featurisha ama artists awu4 uyenza isindandanda vele sekuyisidadada leyo album shuthi wena awuzethembe ngomsebenzi wakho ufuna ivalue abanye abantu abawu5 ku-album yakho and then ngeke even now ngisho surprise umuntu wesifazane surprise uthi surprise umnike leyo surprise leyo umnika yona awukwazi uthi surprise yabo because she's gonna be over excited kufanele masizwa sizwe silambe because akekho umculo ozala manje ekhule manje siyacula so sibekele na ukuthi hayi mangilize kulonyaka ngafeaturisha ujive next year ngifeaturisha umuntu upcoming year ngilanda uqhosha kulo wanyaka ngilanda Ukhuzani dlulisa iminyaka emibili ngilanda umthandeni silokhu sikulangazelela kuze kube yithini esisho ukuthi hayi qhawe ayimnandi ngoma uyishaya nojive kodwa manje sesikhalela ukuze featuring yakho ke manje nomthandeni ke sizwe ukuthi nihlangana kanjani sikhalela ukuthi featuring yakho noKhuzani sizwe ukuthi nihlangana kanjani hayi ukuthi uyiciko bafethu angazi noma ngiyaphambuka ngicela ningibonise mangiphambuka kodwa mina ngokwami lento yokuthi iartist likhiphe album lifeaturisha abacula abawu5 abehlukene mina ngibona ngathi uthi isidadada leyo nto igcina ialbum yakho ingabalance ngendlela inama egcina kube khona so pick up vele ingoma eyodwa oyifeaturishe nomuntu sibone ukuthi hayi nayi ingoma efike bayishaya yabo uyakhumbula kule album lengidlalayo kwaKhuzani amampunge uKhuzani wahamba noDlubheke uyezwa beshale ingoma ethi yena wayithuka mfana intombi yami wayithuka mfana intombi yami wayithuka wathi ujola naye wayithuka wathi ulala naye
akaphindanga uhlubheke wabo khona abanye umuntu emfeaturisha ephinde embuyise futhi ezomfeaturisha uxaka ukuthi kanti lokufeaturisha kunesizathu yathi imishalo album yaKhuzani kwacaca ukuthi uDlubheke yini ebeyizele kule ngoma lekaKhuzani yezwa baze bathina abalandeli bakaDlubheke bathi ayisiyacela uKhuzani kebuye ngapha ke manje kulesandla lesi because uKhuzani wangena kwi-album kaDlubheke kwakuyi-album yakhe yesibili yayithi bavungazela la ngena khona uKhuzani kwagcina abantu bengezwanga ukuthi ubani kahle kahle lecula la abanye bezwe kodwa amazwi abo ayicishe efane kodwa abanye bezwe ukhona umuntu la and nakwi umuntu owayethenga original mina ngine original CD lapha ethi bavungazela featuring wayengabhaliwe uKhuzani because uKhuzani was about to release his album so ngicabanga ukuthi for icompany yayenzela ukuthi ingasheshi igama lakhe lethule ngefeaturing uDlubheke phili esazokhipha ialbum yakhe eUkhuzani lapha wayengabhaliwe uKhuzani ukuthi ufeaturishiwe kwakubhala ukuthi featuring uyofunda kwezakho because uKhuzani wayethi mehamba ngalelazwi lalisogesi lelazwi lamgqumeni ngalezakhathi wayehamba ngalelazwi ekwakufanele lisurprise abantu mabezwa lengoma kaDlubheke lento engikhuluma ngayo ukuthi ukufeaturisha umuntu kufanele kube isurprise kubalandeli kufanele kushivele uzo lento lebafowethu nginiprovele after a long time umthandeni ekhombisa ukuthi uyamngcwekisa uDlubheke uDlubheke ulanda umthandeni wamfeaturisha ngithi bengingamanguna amahle lengoma befeaturishene you saw ukuthi you felt like le collaboration le umthandeni kunento ayishiyile lapha ya umthandeni wasuka waya kwimfezi wafeature because bekunalento le east ne west angithi so lento yokufeaturishana kwabo adingandile because bebe protectwe lento ye east ne west ilento ke sifuna ukuthi bathe mabememezela umethi uDlubheke ngizobe ngihamba neGcokama kule album wonke umuntu like wayivula amehlo uthi hayibo iGcokama kwi-album kaDlubheke sonke sasilindele lo album sonke sasilindele le album kaDlubheke sifuna ukuzwa ukuthi iGcokama lizongena kuthini it was a surprise kuthina and umubheka uKhuzani uyayiprotecta kakhulu usticke kuyona lento lengisho umubheka uKhuzani wafika wafeaturisha khona album ayikhiphile ecula khona ingoma ethi awuze nazo kwedini kaba qula kusekhona i-east ne-west wayehamba ne-west hamba noDlubheke hamba nokhangelani hamba nemfisi okay uKhuzani akavamisile ukufeaturisha abantu noma sibona ngamehlo ethu ukuthi isikhathi esiningi uKhuzani umsebenzi wakhe uyawuprotect because uyayi-understand igame yamaskandi ukuthi njani igame yamaskandi njengamanje ingakho wazi wakhipha ingoma ethi lapha emculweni kugcwele amaxo ngizosuke ngishayeke lenyoka ngoba kuyoze ukuthi ayingelume la kumaskandi manje igame isidlala ngokuthini umuntu ngamfeaturisha bese ejikela ngale egazi yabo ake ngithi kungcokise kuze ngibe ngolimo oluhloniphekile so uKhuzani uyiprotecta kakhulu and that's why uKhuzani engabafeaturishi amanye amaciko kakhulu that's why futhi uKhuzani ukufeaturisha kwakhe umuntu kuyomenzela ivalue yes bheka uKhuzani ukuthi uthema ngabe ethi jive woza shaya ingoma shiya ukuthi bebeshaya behamba noshwi nabo bonke and it came as many abantu abaningi bekuyi-surprise because besingakaze sizwe ingoma ehlanganyelwe ushwi ujive uKhuzani beyicula bebayi-3 yes and ingoma zabo bezimnandi ngalendlela eyisimanga because ukuhlangana kwama-voice abo akuyona insakavukela yabo akuyona into ehlezi yenzeka yabo angisho ukuthi ngithini umzukulu into encane inkosi yamaGcokama
uJayiva zimnike ushuyi nomuntu ekhaya ushuyi nomuntu ekhaya abantu abajwayelekile ukuthi befeatureisha abantu and mangibala inkosi yamagcokama ngibala umzukulu ngibala uJayiva ngibala ushwi abantu abathi mabefika engomeni yakho befike benze show ukuthi kunespice sabo abazoshiya angithi uyazi abantu abafeatureisha kakhulu ngizoqala nje ngayo isicelo inkosi yamagcokama angili siyaxoxa bafowethu siyabonisana mina wami umbono lo uSicebi is on fire and he's a future kamaskandi and ilevel yezinga lomculo wakhe usayibambile ngalendlela uyanyuka ebambile level enyuke ebambile level okay fine khona into ayenzile uSicebi bekuthi kuphela unyaka efeatureisha abantu ama-artists alako 5 yes uthi izingoma inoSicebi no angimgxeki ikhono lakhe angimgxeki but mina ngokwami umbono ngibona sengazuthi mina imagine in 5 years ubani umculi ozothi methi ngizobe ngifeatureisha inkosi yamagcokama wonke umuntu elula amadlebe ethi ngifisa ukuzwa lo ngoma ukuthi izokuthi khona inkosi yamagcokama yazi ngobani sesiyasazi spice sakhe siyawazi ama weakness akhe siyamazi ukuthi strong kuphi angithi yeso because simmakile featureisha lo sammake featureisha lo sammake featureisha lo sammake featureisha lo lento yokufeatureishana kwamanye amagender abayenzi kakhulu ingakho if bethi ubani ufeatureisha omunye wonke umuntu uzovula amehlo efisa ukuzwa ukuthi ubani uzothini umaskandi ithini esiwenza ungahalisi ingobani amaciko ethu aphiwe ucula but kufanele amukele ukuthi angeke uzuphiwe yonke into ngisho nasegroundini kunabantu abadlala ibhola but banocoach ucoach uneassistant akekho umuntu obambe imisebenzi ewu5 eyedwa uyabo and kukhona ngisho abantu abalokhunjayo kancane xolo bafethu nomuntu ongiphazamisayo la khona ngisho abantu abakwazi ukucoacha ibhola bengadlalanga ibhola mina ngiculile before ngiyeke ukucula ngisticke to i-production but akusho ukuthi umuntu mengaculanga angeke eze kubonise ngomculo kuselect nina abalandi bomculo sikakhulukazi umaskandi kuselect nina ukuthi nikwazi ukuthi niwenze amaqhawe ethu understand ukuthi bayacula it doesn't mean bazi konke ngomculo nani ninalo uvo okumele nibabonise lona labantu laba bazinduna abanga protect kakhulu ama artists ba protect kuze kweqe ngoba nobaba wakho njengoba lokhwazala usekuthethise kaningi ulokhwazala wenza amaphutha ekuthethise ethi mfana wami akwenziwa kanje kudlula isikhathi uwenze elinye iphutha ethi mfana wami akwenziwa which means akekho umuntu operfect akekho umuntu ohlezi right kuselectini ukuthi noma sikhuluma nezinduna ngoba niyabamba meeting ithi bafwethu ngesicela ukuthi kube nendlela esikwazi ukuthi iciko lethu ke lifike lizo bamba nje umhlangano nathi sidingide ukuthi iziphi thina izinto esicabangayo iziphi izinto elisijabulisayo ngazo iziphi izinto esibona ukuthi akufanele lizenze yabo because izinto eziningi bazi ukuthi kufanele beyiranele bona mina I'm 100% sure ukuthi uyazi ukuthi kwamanye ama genre even ama Facebook pages kunomuntu osuke eqashiwe ukuthi urun ipage lakho but omaskandi bayiranela bona ama page abo
ingakho ngasonke isikhathi begcina benza izinto esithi mabesibuka labanye bebona ngazuthi thina sijatshulisa ukubala kumaskandi. Example, for an example, asikho isidingo sokuthi thina sichomelane ngokuthi ukhuzani wakhe kahle kunoba, umthandeni wakhe kahle kunoba, ubani uhamba ngemoto enjani. Ingakho ngasonke isikhathi nasohlezi sibonakala njengabantu abangamaqaba bese sikhala sithi sibukela phansi, umculo wethu ubukela phansi, hayi nina nisibukela phansi. Ekubeni into efanele siyazi kule la eSouth Africa ayikho industry yomculo ene fan base ene power edlula umaskandi. Ingakho namanje abantu bathi even kulento yokuhlukaniswa konyaka sesicela ukuthi umaskandi ugudluke because bayazi ukuthi if befaka umaskandi uzofika ushaya unyaka. But sishawa izinto ezincane yabo because izinto eziningi sibuye sithathe ngomngabadi lokwasemakhaya yabo. Futhi ngeke ngize ngufihle lokho ukuthi kwanawo amaciko. Kwesinye isikhathi mina nginokubona anokupost izinto emapage nazo ezipost ubone ukuthi according to level yakhe bese ngeke isidingo sokuthi eposte le yanto ezeyitshela abantu noma mhlambe echome ngayo yabo. Angikho lapho la ebengikhona ngingena lapho because ngizama ukubeka izinto engibona ukuthi zehlisa lo msoco lo kaMaskandi, ivalue kaMaskandi. La ngikhona ukuthi ngiyacela bafwethu yabo njengoba kade kune corona sonke siphithizele emakhanda amaciko ethu makudlula nje lento yecorona bafethu ake nime kancane ukufeaturishana please ngiyanicela yabo lento yokufeaturishana ake nithi nje kuyihlehlela umuntu nje ekeshaya ingoma eyishaya ingoma nje noma 3 years kwialbum yakhe engafaki imoto ke sithi nathi ukubhodla lento yokufeaturishana ke sithi ukubhodla mhlambe mase kukhona koqhamukayo ethi bafwethu ngicela ningeseke kwialbum engizoyikhipha ngizobe ngihamba noduma kahle ngizobe ngihamba nomfani ngizobe ngihamba nodulasi ngizobe ngifeaturisha into encane nathi ke sikwazi ukuthi sivula amadlebe nje bafethu sithi awu hey bo yabo hey into encane uzobe khona kwialbum ngabani hey bo imfeze emnyama uzobe featurisha ubani yabo ujive uzobe featurisha ubani ushu uzobe featurisha ubani cause lento leyo ukuthi ufeaturishe ingomeni ezo5 ngonyaka. And I know ukuthi you in business sometimes vele ngiyazi ukuthi omunye mayefeaturishiwe vele uyasho ukuthi no mina ukuze ungifeaturishe ngicela unginike mhlawumbe udrink ongaka so indlela nayo ukuthi aphile. But at the end of the day ufana nomuntu ozimaka wena, ufana nomuntu oshiya umsoco wakho kubantu sigcina sesikwazi uku-estimate. That's why Kaizer Chiefs igcine ilose league because isebenzise one strategy isizini yonke kwathi nge-second round amathima akwazi ukupick up ukuthi labantu basidla kanje basidla ngama set piece. So uma ngabe sesikwazi ukubona ukuthi nayi ipopo asha ngalo nayi into afika nqome ngayo nayi into afika nqome ngayo engomeni yomuntu ingakho abantu befuna ukumfeaturisha kakhulu because ufike wenza umehluko. If usufeaturisha umuntu sigcina sesinganakho lokho kulangazelela ukuthi ngifike ngijahile ukuthi lo ngoma yothini sesoyilalela nje ingoma sesihlangana nawo ngendlela ukuthi njoba uhamba nobani kulokho yabo because lento ufeaturishana ufuna ibe nesizathu ezingishilo ukuthi uma ufeaturisha umuntu uma ngabe ethi umthandeni lithi igeza lami gube bafwethu ngizokhipha album yama SAP ngizobe ngihamba neGcokama elisha kulokho kufanele kumthandeni efikishe isipace sakhe ngale kuma SAP kusuke ifan base kamthandeni ithi asambeni soxhasa ama SAP ngoba iqhawe lethu likhona kule album. Iyafukuleke album yami SAP methi ukhangelani bafwethu ngihamba nonto encane kuloko akusuka ifan base kanti encane iyothi iqula phaya ikwazi ukuthi ifukule leyo album afeaturisha kuyona. But man featurishana kakhulu siyakhona ukuthi sinimake siyakhona manje kun-estimate ukuthi ayivele ngiyazi ukuthi nje obefeaturisha ubani uzofika thini uzofika cule kanjani mhlawumbe siphumile ngoma uthi hayi bengishilo bekuyinto vele bengiyilindele le yabo. So
Ngiyabonga bafowethu ukuthi ningilalele. Ngiyabona nabantu ukuthi into ebengikhuluma nomqondo baningi abantu ade sibebuka yize noma ningakhomenti angazi noma niyasaba ukuthi kuzothi ubani usethe but nami nje bekuwumbono wami angazi ukuthi ngibona kanjani. Asikhulumeni bafowethu nje sikhulume sonke sikhulume nje bafowethu sikhulume sibonisana ukuthi ningitshele nami mangiphambuka ukuthi hayi mfokazi dludla ngathi hayi mina ngiboni kanjalo yabo ngoba nami angimdala nami ngisemncane ngisemfishane nami ngisafisa ukukhuliswa kodwa mina ngokokwami umbono bengibona ngazuthi lento yokufeaturishana kakhulu uMaskandi iyawamunca amandla ukuthi uMaskandi siulangazelele iphinda futhi imaka kwabona abaculi bethu ukuthi sikwazi ukuba estimator ukuthi ayume vele mefika lapha uzofika ethi vele mefika lapha uzofika ethi iyenza ukuthi singalangazeleli iyenza igcina ngabe senazizathu sokuthi uma ufeaturisha umuntu sokumfeaturisheleni yabo. Angazi bafethu mhlambe before ngivale khona mhlambe umunye ufuna ukubuza noma mhlambe ofuna ukubeka ukuthi mhlambe khona la ngishayise khona la ngibeke khona kabi induduzo miya. Ngiyabonga mfowethu uma ukuthi induduzo miya. Ngiyabonga mfowethu uma ukuthi ubona bafowethu kuyangijabulisa nokuthi lento ebengikhuluma ngibona nenkakha la ubhuti uzakwe ukanye nathi kuyangijabulisa ukuthi lento ebengikhuluma ngazi ukuthi nomqondo ngingaxutshwe nasidakamizwa ngiyimina nje ngikhulumela ngibona nobhuti uzakwe insizwe ephiwe kakhulu ngiyayilalela ingoma zakhe ingomeni yakhe khona ingoma ethi impi yasencome yencome impi yasencome kwaphela abantu. Mina ngumuntu oyithandela isiZulu into enza ukuthi uzakwe ngilalela ingoma zakhe angithenga amehla akhe ngoba ngibona ukuthi ukanye nathi ingoba into yakho meyicula ubuye ifake nalento le traditional ingakho ngidlala ingoma zabo nabafowethu Big Zulu osijava inalento traditional ngoba mina ngiyibhinca ngoba ngisho nje ngiyithanda kakhulu le ethi impi yasencome kwaphela abantu impi yasencome yencome impi yasencome kwaphela abantu. Angazi ke bese shala into zakhe bla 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 hayi ngiphiwe la bafowethu bakhona abanye abasafuna ukubeka bafowethu uvo lwabo before umuntu avale bafowethu. Angifuni ukushiya la ngishiye le video engiyenza lapha live bese kuthi uGezani uthe wathi ningibonisa bafowethu makukhona la ngibeke khona kabi ngoba nje obekubalekile ukuthi ngizame nami ukubeka uvo lami ngoMaskandi ukuthi ngokubona kwami ngazi ukuthi nga right mhlawumbe izinto mayirana kanje izokwenza leyo nto nokuthi uyazi ukuthi even ngisho kudala bekunama surprises ngisho umuntu efike emcimbini efike ededele album entsha kuhlangihlwele manje umuntu usuke edlala ialbum entsha nje emcimbini abantu bayithulele bayiphuzela utshwala abantu bayidakela utshwala yazi ngobani ayikho into esurprise manje Maskandi zonke izinto sesiyakwazi ukuyigesa si-estimate ukuthi izokwenzeka kanje nalokho ukuthi ngcofane bafethu kungenasidingo asihloniphe le yanto ukuthi uvela ugadla umuntu kungenasidingo ake ngithi umncwekise akube nesizathu sokuthi ngimncwekisile ngokuthi izinto lezi zazenzeka kuqala ngezizathu ngoba suke sibona ukuthi emcimbini odlule uThokozani wenza ukuthi kumtshengiseni sifuna ukuze umtshengiseni ukuthi uzokhipha ialbum ethini yabo. Unduduzo miya uthi inkosi yamagcokama izokwehlelwa yivalue ngoba ngisho labaculi abasafufusa bayakhona ukumthola kalula uyena mculi ofeaturisha kakhulu iqiniso lodwa leli olibonayo nami ngibona njengoba usho. Yebo mfoka miya yebo kodwa ke
beki ngendlela yokuthi engazuthi siyamqanganisela kufanele sibeke sakwakha asingasho ukuthi uze kwehlela ivalue ngazuthi sesiyamqanganisela simbonise mfowethu yebo khona lokho okushoyo ikhona nami lokho engikushilo ngisho lokho impela ngqo ya khona kunjalo bafowethu ukuthi ke naneni challenge abafowethu nababhekana nayo kuyenzeka ukuthi umuntu mhlawumbe ucela umuntu naye usa upcoming usafufusa naye uthola ukuthi usezothi lo muntu yabo usicebe uyayitshela ngathi ngicela ukuthi sihlanganyele ingoma wangafuni yabo bese kungazi ukuthi umuntu oyitshelayo angeke ngize akangakhethi kodwa futhi engakwenzi kuze kudlulele akuyena yedwa baningi amaciko afeatureisha ubona ukuthi ayi engathi sekuyadlulela ngiyabonga bafowethu ukuthi nibe nami ngijabule kakhulu novo lwenu ngiyalibona nibe right bafowethu nilale kahle.